Izitsizwa zakithi asike siyeke ukuthatha imali yamathonga asemakithi sithengele intombi. Sithatha imali yamathonga asemakithi siyiphi intombi. Ayiphiwa intombi imali izitsizwa zakithi. Kodwa umuntu ophiwa imali umfazi okuganile. Intombi yenzelwa izinto kubo. Intombi yakithi musu kuba nomqondo wokuthi wena ufuna isoka lakho likwenzele izinto. Ayikho into isoka lakhe kufanele likwenzele yona ntombi yakithi. Yonke into udinga ukuthi wena uyenzelwe abazali bakho. Sizwa kithi ngenkathi uqala uthatha imali uyiphi intombi. Lokho kuyicala ethongweni lakho usuke sewonile kakhulu. Intombi ayiphiwa imali ngithi ngikugcizelele lokho. Umuntu ophiwa imali umfazi okuganile. Asisakwazi ukukhuluma nogogo, khuluma kokusethi nezinto. Amafasha abahlosile bathi uzokhuluza ukhokho bewe. Asisakwazi ukukhuluma nogogo, bungayesethi wewo. Sakhuleka kunina abakhulu, hayikhona bogogo nomkhulu. Igama umfoka mbanje itsizwa simbiza ngonduna kanjaba. Hayikhona yasuke yahlala, impungu sihlephlela ulwazi. Izinto zaqala zakhanya nenkinga zaphela emphela njaba. Isizwe kithi siyakhala, sekhona nenyanga zamanga. Isinto sakithi siyahamba engathi sekhona abafundisi bamanga. Nina bodlungwane kandaba udlungwane lombelebele olwadlunga emanxulumeni kwaze kwasa amanxulume sibekelana. Nina bakanodumo ehlezi kamenzi ngeimpunga yesintu ngiyakhuleka umhlaba wonke. Nasendaweni zonke nje la kuhamba kufinyele khona lomfanekiso oqoshiwe. Mawukuthi umusha kule channel ibizo lami ngumlekeleli umfoka mbanjwa. Ngumshana wakofuze fulele umashiya amahlangatha azoshumayela. Ngumzukulu kaMdumo igaba elimabanga likaThumbula Tshatatsha uTshatatsha kaPheshe. Upheshe kaMaguyane uMaguyane kaVaphi uVaphi kaNokhonjo. Insizwa ke mina zingibiza ngonduna kandaba untombi siyamncumela insizwa siyamkhombisa lesincane saphuma ehlathini ekseni ngovisa livuthulwa ngoba sigcwele amabede. Ngikholo likholwa ngenhliziyo engalibhana kancane esontweni ugxamgxamu sathe enkankane lakha lathi ngihamba litheselo sita lathi ngahamba. Ngumjabulelo kumamatheka komkakhe ngoba njalo memamatheka ukuthi faca. Ngugqilaza umthakatho sabathe uyagadla ziphuku sabathe uyagadla ziphuku sabathe uyagadla ziphuka. Nginkunze ekhonye ishaya ishoba sibhongele phansi edlana zomaqede sihlaba esinyelele. Ukugqebheza kwentombi kuyacasula ngoba kulinga ngisho amakholo ukukhula kwengane ukuguga ngani. Webafowethu angibingelele kuyinyanga yamagugu. Namuhla bafowethu ngiyimpunga yesintu. Ngifisa ukuzokhuluma nezinsizwa ezifisayo ukuthi kusasa ziganwe zivuse imizi yobaba bazo. Ngizokhuluma nezinsizwa ezingayihoyi indaba yokuganwa. Kwesinye isikhathi kuyenzeka abafowethu nodadewethu ukuthi indaba yokuganwa kuwena njenganensizwa uyibone iyinto ekude nawe. Kanti indaba yokuthi wena nsizwa kufanele ukuthi uganwe into ekufanele ukuthi ibe seduze nawe. Webafowethu uyabona uma uthi ingane yabantu uyayithanda, akufanele uyithandele ukudlala ngayo. Kodwa ingane yabantu uma uyithanda kufuna ukukhombisa lokho ukuthi uyayithanda. Ungagcini ngokukusho ngomlomo. Zinsizwa zakithi ukuthengela umuntu wesifazane umakhala ekhukhwini oyintombi kuwena akubona ukuthi uyamthanda lokho. Ukumupha imali akubona ukuthi uyamthanda lokho. Ukumthengela imswenko umkhiphe uhambe umfunzo ice cream akubona ukuthi uyamthanda lokho. Kodwa ukumthanda umuntu wesifazane ukumenza agcine inhlonipho phakathi komuzi wakubo nasethongweni lakhe. Umenza kanjani ukuthi agcine inhlonipho ethongweni lakhe naphakathi komuzi wakubo? Ukumthanda umuntu wesifazane ezisizwa zakithi ukukhuluma indaba ekusasa lakho naye
ukuthi kusasa nifuna ukuthi nibe kuphi. Awukwazi ukuthi uzothandana nomuntu wesifazane insizwa yakithi uthi uyamthanda ngoba naku ufuna ukuthi ulale naye nje kuphela. Mawulale naye ke nje kuphela uqedile. Uzobe usumthengela omakhalekhukhwini ababizayo ama-iPhone umenzele zonke lezo zinto bese ugaba ngokuthi uyamthanda. Akubona ukumthanda lokho. Ukumkhohlisa ngoba into wena oyidingayo udinga inyama yomlenze wena. Udinga nje ukuthi uchithe isikhathi naye niloke nembatha nithi niyajabulisana. Amanandi ocansi awasemshadweni. Akuwona wabantu ababili abajolayo kodwa awabantu ababili abaganene. Ngithi amanandi ocansi akuwona wabantu ababili abangaganene kodwa amanandi ocansi awabantu ababili abaganene abayindoda nomfazi nabaqholisene. Izizwe zakithi ngoba nini sizalisa bese emva kwaloko sishiye kanjalo. Le ngane ezigcwele emaqeleni ezinonina kuphela ezingenabo yise sithini ngazo? Masibheka izizwe zakithi masizozalisa bese siyashiya kanjalo. Sizalisa intombi zalele kubo. Kuyicala lokho. Umuntu wesifazane akudaliwe ngokwesintu ukuthi athole umntwana emagcekeni akubo engaganile. Kodwa umuntu wesifazane angamthola umntwana egcekeni lakubo ngoba naku eganile. Ngoba uma ezothola umntwana egcekeni lakubo engaganile kuba inhlamba kunina. Kodwa uma ezothola umntwana egcekeni lakubo eseganile akuyona inhlamba kunina ngoba umuntu onegunya lokuthi azale abantwana umuntu omfazi osuke eganile waqholiswa. Izizwe zakithi asike siyeke ukuthatha imali yamathonga asemakithi sithengele intombi. Sithatha imali yamathonga asemakithi siyiphi intombi. Ayiphiwa intombi imali izizwe zakithi. Kodwa umuntu ophiwa imali umfazi okuganile. Intombi yenzelwa izinto kubo. Intombi yakithi musu kuba nomqondo wokuthi wena ufuna isoka lakho likwenzele izinto. Ayikho into isoka lakhe kufanele likwenzele yona ntombi yakithi. Yonke into udinga ukuthi wena uyenzelwe abazali bakho. Sizwa kithi ngenkathi uqala uthatha imali uyiphi intombi. Lokho kuyicala ethongweni lakho usuke sewonile kakhulu. Intombi ayiphiwa imali ngithi ngikugcizelele lokho. Umuntu ophiwa imali umfazi okuganile. Uma zinsizwa sisazokhuluma inkulumo yokukhohlisana ngeke sibe amadoda kusasa. Ukuphi intombi imali akukuvezi njenganokuthi uzoba indoda kusasa. Omunye umuntu uzoba nombuzo ukuthi ngizobona kanjani ukuthi le ndoda engithandana nayo izokwazi ukungondla kusasa uma uthi wena mpunga yesintu ayingangiphi imali. Vele insizwa ayiphi intombi imali ethandana nayo inika umfazi. Uzobona ngalokho ke intombi yakithi ukuthi le ndoda iyokwazi ukungondla kusasa. Ngenkathi insizwa yakithi ukhumbula ukuthi wena unomama okuzalayo. Ukwazi wena ukuthi makuphela inyanga umama wakho kufanele alale edlile. Umama wakho kufanele ukuthi umuphi imali. Usuke uzokwazi ukondla umkakho makunjalo. Ngoba umkakho kufanele ondliwe wena insizwa yakithi uma sekuganile. Angikhathali noma ngabe umuntu wesifazane uyasebenza. Kodwa uyaphiwa imali insizwa zakithi umuntu wesifazane noma kuthi uyasebenza kangafika la ngathi umuntu wesifazane mesebenza ikhadi lakhe alize kuwena njengendoda. Yindaba ngangisho njalo ukuthi ikhadi lomuntu wesifazane osebenzayo alize kuwena njenganendoda nephini yalo. Abantu abaningi bayihlaba leyo nkulumo
kodwa bangabuza ukuthi ngangikushiso yini. Ngizonitshela ke namuhla insizwa zakithi ngoba ngikhuluma nami futhi ngiyakugcizelela ukuthi uma uganiwe unomfazi, umfazi uyaphiwa imali insizwa zakithi. Ungathatha okugcina uyinikeze yena. Noma ngaze kuthi uyasebenza ngoba vele ikhadi lakhe lihlala kuwena. Uyalibona ukuthi alinamali. Uyabona ukuthi umuntu wesifazane emesebenza akaholi. Kodwa imali uyiphiwa wena ndoda ngoba akaholi. Musu ukubambele lekutheni umkakho uyasebenza. Munike imali umkakho ngoba umkakho akaholi emsebenzini. Ingakho omkhulu bethu babethi abantu besifazana bangasebenzi ngoba babazi ukuthi noma bangasebenza kodwa thina njenganamadoda kufanele ukuthi sibondle, kufanele ukuthi sibaphe imali ngoba bahona abantu besifazane. Abantu besifazane niyaholani kanti? Phela soyeka ukunipha imali bomkethu uma ukuthi la nisebenza khona niyahola. Izizwe zakithi usukela namhlanje mawufuna ukuthi ube yindoda emadodeni, ube yindoda yangempela, umfazi uyondliwa, umfazi uyaphiwa imali. Unganaki ukuthi umfazi uyasebenza yena akaholi. Umfazi lesebenza khona akaholi, uyavolontiya. Umuntu wesifazane kufanele ukuthi ukwazi lokho, ungabambi ngekhanda ukuthi vele umkami uyasebenza. Uyavolontiya umkakho, akasebenzi, akaholi la esebenza khona, la wazi ukuthi wena uyasebenza khona. Uma uyinsizwa ke bafowethu ufisa ukuba indoda kusasa, hlukana nokuthi upha amantombazana imali. Aziphiwe intombi imali bafowethu, akaphiwe umuntu wesifazane imali noma ngazithi uthandana naye. Uma engeyena umfazi wakho, uma engakuganile, kuyiphuthu ukuthi umuphi imali, kuyiphuthu ukuthi umthengele ingubo, kuyiphuthu ukuthi umthengele umakhalekhukhwini. Ukuze abone ukuthi uyokwazi ukumenzela nawe umuntu wesifazane, ukuze ube nesiqiniseko sokuthi ngempela indoda yakhe iyokwazi ukukondla, yibuzo ukuthi imupha malini umama wayo. Sizwa kithi imali iphiwa umzali wakho, umzali omupha imali uma ufuna ukubona okanye uma ufuna ukupractice ukuthi ukwazi ukondla umkakho. Kufanele wondle umama okuzalayo. Hayi bafowethu, angageqa amagula sizwe zakithi. Kodwa kwesinye isikhathi kubalulekile ukuthi siyeke ukukhohlisayo. Uma nje insizwa yakithi umthanda umuntu wesifazane, hamba umlobola, hamba kubo uye komcela, uphile naye ke usumlobolile wamqholisa. Ngoba uma bafowethu sizazothi ngeke thina silobole, senze inkinga lapho bafowethu, siyaxova kakhulu emhlabeni. Kubalulekile ukuthi uma uyinsizwa usebenza, unawo amandla, umuntu wesifazane othi uyamthanda, hamba kubo uyomlobola, akugane, umqholise ukuze ukwembatha kwenu kungabi isinengiso emathongweni. Ngoba uma nizokwembatha ungamqholisile, lokho kwembatha kwenu kuyisinengiso emathongweni. Uma uyinsizwa kusebenza, yenza isiqiniseko sokuthi makukhona umuntu wesifazane othi uyamthanda, mukhombisa ukumthanda, hamba uyoba muhle kubo emagcekeni akubo, ukhiphe konke ekufanele ukuthi khiphe ukuze umuntu wesifazane othi uyamthanda kubonakala ukuthi ngempela uyamthanda, awumkhohlisi. Ngoba uma uzothi umuntu wesifazane uyamthanda kodwa uyikhulume yokuya kubo, uyamkhohlisa. Bodadewethu, umuntu wesilisa othi uyakuthanda kodwa angayikhulumi indaba yakini, okwazi lo muntu lo ukuthi hayi akakuthandi lo muntu, kusho mina ngimpunga yesintu, kusho mina akakuthandi lo muntu. Ufuna ukukhulume ngendaba yakini neyokuyakini. Uma ukuthi uyakuthanda, ungagcina ukukhohlisa ukuthi ubona ukuthengela umakhalekhukhwini, ukupha imali, ukuthengela inwele, ukufaka inzipho. Akubona ukukuthanda lokho, kodwa ukukuthanda ngeqiniso ukuthi akhuluma indaba yokuyakini, yokuyokhuluma nabazali bakho, ukuze kuzothi makufika isikhathi sokuthi bani nomntwana, ungabi nomntwana emagcekeni akini, kodwa ube nomntwana emzini la uzobe usuganele khona. Umuntu wesilisa othi uyakuthanda intombi yakithi, kufanele akhulume indaba yokuyakini, yokukhuluma nabazali bakho, akhuluma indaba yokukhipha izinkomo zokukhokhela abazali bakho, zokubabonga ukuthi bakwazi ukuthi bakukhulise wena. Ngiyalotsholwa sizwa zakithi, ungathi uyinsizwa usebenza
kodwa ube uphelekehla lwempohlo. Ngeke ngimxolele umuntu othola ukuthi akasebenzi, ayikho vele into angayenza. Kodwa uma usebenza insizwa kithi kubalekile ukuthi uganwe ukuze uphelele. Ngoba manje uma ungaganiwe kodwa usebenza ugabe ngemali uthi udla ingane uyagula mawunjalo. Uyagula kakhulu. Uyagula kakhulu. Uphi intombi imali. Ubani wathi intombi yaphiwa imali? Ayiphiwe intombi imali. Intombi yenzelwa izinto kubo. Umuntu ophiwa imali umfazi. Hayi bafuthi angingageqa amagula. Ngoba mhlawumbe ngenzeka ukuthi angizwakali kahle. Ngiyacela ukuthi siqhubeke subscribe ku-channel ethu enkulu Impunga Yesintu TV. Incwadi zethu kulenyanga zicoshwa phansi bafowethu zikwi-special. Shayela zona inombolo lezi ozibonayo sizokwazi ukuthi senze inhlelo zokuthi sikuthumelele zona. Hayi zishiphe kakhulu. Ake sithi ke nje impunga.